number you have dialed is not available at present. Please leave your message after the beep. Hello, Nan. Uyangidina-ke lo mfazi omlungu lokhu ngikhuluma ngala iphone ukuthi ngishiye imessage. Phela yini ngicela ukuthi ubuye ekhaya ngoba lento uma ukwatile uhambe yini iyangimangaza. And uyazi ukuthi u-wrong. And next time unga-apologize nge-SMS. And I'm not spending one more night without you. Hey baby, sengibathe ngiyafona manje, ifona ingeni, ifona ingeni. Inkinga ingeni, inkinga ipheli, inkinga ingeni, inkinga uneli. Dali, mengifona umlungu athi angishiye umlayezo, ene mina ngifuna wena, yena ufuna ngitshele yena indaba zami nawe. Bangani bakho bashila kuthi wena udlala ngami, kulothando lashisa khona ngipaka isikhwama ngihambe. Ngoba ngengikhone kulothando ngcono ngilufi. Hey baby, sengibathe ngiyafona manje, ifona ingeni, ifona ingeni. Inkinga ingeni, inkinga ipheli, inkinga ingeni, inkinga uneli. Izitori zakho ziyangicaka mina, uhlezi ushintsha amanamba wena. Hayi mina ngengikhone, ubongitshela kudala ngaphinde ngifone. Kancane kancane kumele ngisole, kanti mina ngithola nabantu, dali wena utholakala. Hey baby, sengibathe ngiyafona manje, ifona ingeni.